Nomgodi. Nomgodi. Uyena Ntibane. Uyena. Ntibane man. Ntibane. Qoqo nono. Kulukulu kateni. Awutsithi sibale yami ngalapha. Ntibane. Nomgodi. Kulukulu kateni sifa icorona msungenyo nawe Maria umsala kanjani uJesu ungazi uphingo. Mhlabe. Ntibane. Ntibane man. Ntibane ngenomgodi. Ntibane ngenomgodi. Kulukulu kateni sifa icorona msungenyo nawe Maria umsala kanjani uJesu ungazi uphingo. Ingalo sempela ifushane kodwa semkhingi umpa. Ntibane ngenomgodi. Ntibane.